igama uNtokozo kaMayeza, ngilayithela sokwenza umembeso kaNondumiso nobhuti Smiso, sokwenza into yesintu. Iclient la ikhethela ukuthi suke idingani ngaloso sikhathi, thina as isithembu isithande asilikhethela iclient. So lana kunama underplate ayikhwane, sinendwangu emnyama, sinamabhodwe esintu. So uthe mehlanganisa kwaphuma ukuthi noma kukhona oku-classic but kube khona okwesintu okuvelayo since kuwumembeso. Nezihlalo phambili uyena oyikhethelile ne-backdrop, yonke nje into sebenza according to i-client. Manje uma kwenzeka into enhle emveni kokuba umakhaya edlule kabuhlungu, nginokujabula okuvukayo ngaphakathi. Noma kufika isinyembezi kodwa nginokujabula ukuthi ekugcineni ngikwazile ukuthi ngize ngiphumelele ukuthi lo mntwana ngimenzele izinto ezinhle, naye angenzele izinto ezinhle. Ngimfisela indlela enhle emshadweni wakhe ukuthi nomkhwenyana ozomthatha amphathe kahle ngoba bengihlonipha nami nginethemba ukuthi nabo uzobahlonipha. Mina bengazi ukuthi angiyena uma wangempela. Namhlanje ngithi uNkulunkulu ungisizile ngomntanami, ungibusisile kakhulu. Ngiyabonga. Iceliwe-ke eminyakeni edlule. Hayi-ke kwase ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kwakuyinamhlanje nje kumhla ka-26, kodwa kwase kukhulunyiwe ukuthi bacela abasemzini abakhonyana bacela ukuthi kube umembeso ngoba khona bayaqhubeka nokulobola. So-ke nathi sakwemukela-ke lokho njengoba-ke kula ekhaya kunabantu bephithize isona isimo somembeso ukuhlangabezana ukuthi kube ubuhlobo obuhle benze ubuhlobo obuhle ngoba base bebucelile ekuqaleni. Uma ngisaqala ngizocela-ke kube naloko phela ukuthi mhlawumbe umuntu uzocelela kanti iqiniso nase siyabona ukuthi kuyaqhubeka. Umembeso ukuthi kuhlanganwe kuqhubeke kumbathise omama, omakoti, abantu bakhona nathi sibambathise bangane basemzini. Into ekanjalo nesihlangane ngayo namhlanje. NabakwaXulu ngicela bamphathe kahle njengoba nami kade ngimphethe kahle. Ngiyazi ukuthi umntwana ohloniphayo nabo uzobahlonipha futhi akayena umuntu ovusa amehlo. Uma umthuma noma umtshela into wenza into omtshela yona phela libonisane kahle. Nabo mabenze njalo akuyothokoza.